To Jesus for the cleansing power. Are you washed in the blood of the Lamb? Are you fully trusting in His grace this hour? Are you washed in the blood of the Lamb? Are you Tosha imali. Mina ngazi wonke ama-province ase-South Africa. Hhayi ngokushumayela ivangeli. Ukutshontsha. All right. Ngobugebengu. Hallelujah. Amen. Masizohamba siyoshaya inkunzi. Besihamba siya Mozambique, siya kwamhlaba uyalingana, siya Limpopo. Siyofuna inyanga. All right. Yabonga mfundisi wami ngale mvuselelo. Lokungayigcina le mvuselelo le. Sasekhona Nhlanhla waModimo, Moruti Ntate. Ibiba khona each and every year. Ngiyabonga uNkulunkulu ukukuphakamisa. Bazongixolela abafundisi baseSipisoni iqiniso. All right. Last year besi leli bandla leli lifonele lina 3 years, 4 years, 3 years. Eyesibili lemvuselelo. Okay. Sizo hayi, there's a difference between conference and crusade and revival. All right. Lapha sizovuselela. Yes. Ngoba kungenzakala ukuthi uMbatha esesindisiwe abuyele ebugebengwini. Yebo. Athi ngimhlaza uSathane bese ngihlala phansi. Masiye enyangeni bekufanele ukuthi uhambe uphethe ikati elimnyama. Mase u6 omunye nomunye uphathe ikati lakhe elimnyama elingenabala. Just imagine sisuka eNatal siya eLimpopo namakati. Besiza siwa-order eLimpopo, sifake i-order. Masifika laphaya inyanga isiwubasile umlilo, isilindile vele. Kubekwa leli bhodo leli eliwu-3 foot, uyalibona, ugalaza lomkhulu. All right. Bayaza babuye emakhaya. Amanzi ayabila. Thina sisendleleni, amanzi ayabila la. Mawufika ufika wena uphosa ikati lakho, nomunye aphose lakhe. Prophet Sabathi uzophose lakhe, Apostle Kina aphose lakhe, Masuka aphose lakhe, uNdamasa akekho phose ophosela omunye. All right. Masiqeda kwaphosa inyanga iyavala same time. Amakati afa ekhala phakathi. Eish. Emanzini abilayo khumbula. Makula manzi lawa sizowathatha siyogezwa ngawo, siphalaze ngawo, Oh. siwaphuze sigqume ngawo. Kwenzakala ukuthi masingena bank, singena ama-security kube mnyama. Khumbula yikati elimnyama. Ama-security ayozela lale masingena sobamba inkunzi, sifike sishaye imali siphume sihambe. Mawushaye 100,000, i-10,000 iye enyangeni is a 10%. All right. Njengoba beningafuni ukuthayitha emabandleni, iy'gebengu ziyathayitha. Mawuzobona iy'gebengu zibanjiwe, kusuke kusho ukuthi ayibhadalanga ithayithi, zaphambana izinto. Haleluya. Ngiphuma ebumnyameni mina, ngiyafakaza. Ngingumfundisi namhlanje. Angeke ngathula ngoba ngifuna lo mfana angene. Akuphumeki. Kusiza uJesu kuphela. Siyami. Haleluya. uJesu uyayisiza into engelutho ibe utho. Yingakho ngiphakama ngizofakaza. Ngithi mawusindiswa uyathethelelwa zonke izono zakho. Unikezwe incwadi entsha ekhaya ezulwini. Ebese kuba nesitephu ukuthi mawuqala sewusindisiwe kubhalwani kule ncwadi entsha. Kuyenzakala usindiswe kodwa izono ungayiyeki. Haleluya. Amen. Yabonga.